esami ispani siyabasabisa, esami ispani siyabanyanyisa, esami ispani. Hayi mfethu, yazi awuzicabanga yini isimo sesishubisa nje indaba simsoshela uzama ukuthi ulo isamweni wajabulela ukuthenga isipani. Hayi angaze ngicabangeke. Hayi bo ashone khona manje. Okay, asiqede lenze ukuthi siyahamba. Hayi okay. Yazi mfethu, mase baxabanise ngempela nje lapha sijwayela kahle. Uyakhumbula besixoxe lapho ukuthi basixoxa kanjani? Hayi bo ngikhumbula kahle ngeke ngikhohlwe. Basijwayela kahle. Kumele siye kubona. Hayi asikhale kubona ongeke. Okay, ngoba sihambe sasafika lana kuba uzomtshela. Hayi mina ngizomtshela angisabi. Ashone khona. Wenzama? Yebo sisi. Ngikube bani? Yebo sanibani? Yebo. Engabe uyazi ukuthi ubani wathi usithenga ngesibhamu? Hayi angazi. Hayi bo, akekho omunye ngaphandle komuntu wakho. Usami. Usami? Yes, girl. Ebekwenzela lokho. Hayi angazi usiyobuza yini. Hayi shame, athi angikaze ngizwe lo ndaba le, afuthi angazi ukuthi wena. Cha, isima uyena ngijwayela kabi. Ubhuti wami, ufuna ibhuti wami. Hayi bo, kanti uNtombi akakutshelanga yini? Hayi bo, uNtombi ubazi yini kanti? Hayi bo, uNtombi ubazi kahle ukuthi yena uSamu yena wajaha usithenjwa ngesibhamu. Phela babe nayo imfuthi. Hayi bo, uNtombi kanti uyazi akangitsheli mina njengomngane wakhe. Hayi angazi-ke mina ngithi wakutshela. Angithi bayantshontshana phela labo two. Ngeke ngangitsheli phela mina njengomngane wakhe. Hayi Ngithamela ngimbuze ngihlale naye phansi ngimbuze phela ngijwayela Ntombi. Hayi bengingazi siyaxolisa mama usiphaphelile. Hayi ngiyabanga bathi singokuzongitshela kodwa hayi nale ndaba nayithatha. Hayi bo, ntombazane ungasiseli lonto wena. Kodwa ngiyabonga ukuthanda kweni indaba ngabe yabona sengiyazi. Ayi ngiyabonga. Engisizakele Hayi ngihamba okay. Azile sihambe off. Bye. Bye nofethi. Hayi bo mfethu, umzwile lo ethi sithanda indaba. Hayi bo ngimzwe kahle phela mfethu. Hayi bo ngathi sizomsiza somtshela indaba yena ithi sithanda indaba. Ayisijwayela kabi lokho. Mase ngikhombisa abantu. Ngiyasambi. Sawa mngani. Ngiyaphila. Ayikho right. Kwenze njani? Kufike phela uNdabela. Khuluma ngoNomaflower. Bafike la bangitshela indaba nje. Uzithini? No, samele ngitshela yona. Nginde mina ngase ngifihlelo lengaka. Ongifishe ukuthi uSami uyena egijimisa ibhuti wami ngesibhamu. Hawu usutholile? Ngitholile sisi uyambuka nje ukwenza isilimo. Awungitsheli kodwa uyazi. Yini nje yenza ukuthi ungifihlele vele? Ngangisaba ukukutshela because ngiyazi ukuthi awuzovela into yobulimi mngani wami. Yini leyo bulimi izoyenza mina? Wawuzovela usuku ugijima uyowala uSami uxabane naye ngento engenasidingo. Obviously sengizokwenza lokho. Ngizokwenza nje ngijwayela kabi uSami.
Wena mbuzo ukuthi kanti kwenzakalani waseqaleni khona ezokuxoxela ukuthi kwenzakalani. Ungavethisi into phezulu. Sishuthi kumele ngimbuze, uqinisile ukuthi kumele ngimbuze, ngihlale naye phansi ngimbuze. Kodwa nje into yakho uzagijimisa ubhuti wami ngesibhamu ayikho right. Sisangiyithandi. Sasingekho kodwa siqaleni ukukala izinto zakho. Kodwa sisingekho, kodwa phela kumele ngazi. Ubhuti wami namgijimisa ngesibhamu. Kuzomele sehlise umoya, sihlale naphansi sibabuze. Kumele sehlise, kuyaphoqa. Singaxabanisi oba. Kodwa nami mngani ube wrong into ungitsheli. Ngiyaxolisa mnganami. Ngiyaxola mngani, kodwa nalaba ombandli bafike bayibeka ngenye indlela nje le ndaba le. Engathi nje wena noSami khona into eninzayo. Indaba bengasho. Bepersonal kakhulu kabi. Uyabazi nje nawe sibanjani. La khona indaba nabo bakhona. Kodwa phela zonke nabo. Mngani anginalilanga lokho kuzomile ngihambe. Okay, mina ngikukhiphe sakho. Bye. Bye. Hayibo, manje ngifihlela ngempela umngane wakho uzama ukuthi yena umuntu wakho yena owajaha umuntu wakho ngesibhamu. Kade ngangitshela ukuthi kuphume endleleni zabantu abadala. Kanti dakho akushiya. Uthini? Ha, umshayelani? Umshayelani? No, kwenzakalani? Kwenzakalani? Empeleni ngiyaloza udaba lento ayithanda indaba zabantu. And lento yena izosichaza mina ngomsaza ngempama. And le mpama oyitholile incane kakhulu, sazothola enye. Yabona nje mina ngiyanyanyisa. Lento yena ingamasimo. Kumele ngiyeke. Hayi bayeke. Hamba. Nini? Sawa sisi. Ngiyaphila njani? Ngikubuza ukhona ibhuti wakho? Cha bakho. Oh, ngisacela ukubuza la. Kungani ibhuti wakho umbhuti ngesibhamu? Angikama ngesibhamu. Yebo sisi. Awuhlale phansi kancane sithola ibhunga lo ndaba esibhamu. Awuchaza sisi. Mina ngokwazi kwami ngiyatshela ukuthi yini into edala ukuthi uFowethu amkhombe ngesibhamu ubhuti wakho. Yini? Ngobhuti wakho nginsuku nje useke wangihlasela nje ngihleli ekhaya wangikhomba ngesibhamu. So ngiye ngamtshela ukuba afobe. Ngiyacabanga ukuthi iyona imbangela yenza ukuthi amkhombe ngesibhamu. Manga ubhuti wami enza lonto lokwenza. Kulungile-ke nami ungangikholwa-ke usuyobona nawe mhla esekwenza futhi. Hayi cha shema nemfuni bobhuti wami. Ngaza nemfuni nobhuti wakho shema. Ngokubuze yena ukuthi indaba singamfuni mhlawumbe uyokunika impendulo. Okay, sisi mina ngibuza nje naye phansi. Angimhlali naye phansi uxoxa. Hey. Kodwa